ubrinjolo. Ukufaka komquba kwimvunde. Ubrinjolo awunawo amavithamini namaminerali amaningi, kodwa unama-antioxidant amaningi. Lesi sitshalo singesinye sezilula kakhulu ukuzitshala futhi asibi nezinambuzane eziyingozi nezifo eziningi njengotamatisi. Kumele ubrinjolo utshalwe emhlabathini oshonayo, ononile nongahlali amanzi amaningi. Ubrinjolo umila kahle uma utshalwe entwasahlobo noma ehlobo, ezingeni lokushisa eliphakathi kwama-degree angu-20 kuya kwama-27. Kuyisiphakamiso ukuthi ubrinjolo utshalwe kolayini abahamba ngababili babe amasentimitha angama-75, bese izitshalo zihlukana amasentimitha angama-60, bese kweqiwa umugqa ongamasentimitha ayi-150 ubude kuze kube omunye ulayini. Abatshali abanezingadi ezincane bangawutshala ngamasentimitha angu-60 noma ama-60 bahlukane, bawuphinde futhi bawutshale kumasentimitha angama-75 ukuze isebenze yonke ingadi. Beka intambo yokukala ngaphezulu komhlabathi uyilule ibe semasentimiteni angama-75 esikhonkwaneni. Uyixhume nesinye esingakwenye indawo. Yiba nesiqiniseko sokuthi zombili izintambo zishaywe ifindo futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise bese uzibuyisela phansi. Qinisekisa ukuthi ususa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-30 ukuze kuvele umhlabathi. Nikeza ubrinjolo wakho ithuba lokuthi umile kahle ngokugaba umhlabathi emasentimiteni angu-75 noma ama-75 olayini namasentimitha angama-30 ukushona phansi. Izitshalo ezitshalwe ngokuhlukana zimila kahle kakhulu kunezitshala ngaphezulu komquba okhona. Imba iziteshi zibe ngamasentimitha ayi-15 ukushona phansi, zihlukane ngamasentimitha angama-60. Ususe umhlabathi lapho kunentambo khona bese unakekela indunduma ngoba izobuye isebenze. Iziteshi zokutshala kumele zibe amasentimitha ayi-12 ububanzi, amasentimitha ayi-15 ubude namasentimitha ayi-15 ukushona phansi. Phinda lokhu kolayini abangamasentimitha ayi-75 wenze olayini ababili ubahlukanise ukuze kube khona indlela yokuhamba engamasentimitha ayi-150. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma i-teaspoon ye-lime eziteshini zokutshala. Faka amamililitha angama-500 emvunde eziteshini zokutshala. Uma ungenayo imvunde ungakwazi ukusebenzisa umquba omdala ngoba ulekelela ekumileni kwamahlamvu. Gqiba yonke imigodi embiwe ize ibe i-level. Faka amasentimitha 2 nesikamu engubo yomdali ngaphezulu kweziteshi zokutshala. Phendula i-double stick ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela ibe maphakathi nomgodi. Bamba izithombo zikabrinjolo bese uzicindezela nge-double stick noma usebenzise umunwe sakuwutshekisa. Ucindezele umhlabathi ngesineke ngasezimpandeni. Okusemqoka kakhulu ukuthi wenze ngakho konke okusemandleni akho ukuthi izitshalo azinazo izinambuzane nezifo ngokuthi ube nomhlabathi oyimpilo, imfucuza kanye neminye imisoco oyidingayo. Zonke izindlela zokugwema izinambuzane zilele ekutheni zivinjwe kunokuthi zilashwe. Bheka isahluko sesi-5. Yonke imikhiqizo engama-solanaceous plant efana nobrinjolo, utamatisi, uphepha namazambane
isengcupheni yezinambuzane nezifo. Ngakho-ke kubalulekile ukunika le mifino ikhefu leminyaka emibili. Bheka izitshalo zakho njalo ukuthi azinazo yini izifo ukuze usheshe uzisiphule bese uzilahla kude nengadi yakho. Isamari. Gaba kolayini abangamasentimitha angama-75 ababili. Imba umgodi ushone ngamasentimitha ayi-15 uhlukane ngamasentimitha angama-60 olayini abangamasentimitha angama-75. Weqa ulayini wesithathu ukuze ube nendlela ukuze ikusize uma ekwenzekeni kwe-pollination inikeze futhi nokukhanya nokuthi uma sewuvuna kube lula. Faka isipune somlotha wezinkuni noma ye-bone meal emgodini. Faka imvunde ube ngu-500 ml noma umquba ube ngu-500 ml. Vala bese ufaka ingubo yomdali. Faka izithombo emgodini zihlukane ngamasentimitha angama-60 njalo kolayini abangamasentimitha angama-75. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.